sekuyiminyaka enzima emithathu esisuka kuyo singakaze siyivulele indlu nabesiko. Kungakho ayikhozi singatholanga ithuba lokuthi sithi noma sikhala ngey'khalo zethu siyisihlalo singamakhosi, sithi noma sikhuluma singezwakali noma bengasizwa. Kodwa ngiyambonga namhlanje uMvelinqama ngokuthi ulivezile ithuba lokuthi makhosi sihlangane okuyimvela kancane, okuyinto lena engafuneki ukuthi singabonani ekubeni iy'nkinga zomhlaba ziningi. Mina besilo ngizoyikha nje phezulu ngoba bengisho okuningi sesiyoxoxa emashobeni ngoba bendlovu bazokhumbula ukuthi unyaka odlule sike saba nomhlangano wamakhosi, sihlangene singamakhosi sihlushwa indaba yama-trust makhosi. Unyaka odlule nina besilo kube nokuningi ngoba namakhosi akade ethela amanzi awabanga maningi kade mancane. Ngabeka inkosi eyodwa nje ngonyaka odlule, eyodwa nje inkosi yaseMbongomongweni manikhumbula kahle. Kuba nzima-ke Zulu Mnyama masizoshaya ngonyaka olonwabo ngoba kusiphindisele emuva. Osopolitiki makhosi asedlubulo zihlelekile iy'nto zabo futhi bayafisa, bayathanda futhi ukusebenzisana nathi. Kodwa manje sizosebenzisana nabo kanjani singahlelekile nabesile ngoba sihlelekile? Lokho nje ngicela ukuba ngikusho asihlelekile makhosi asedlubulo. Yingakho izinto ziyinhlaka-nhlaka zinje. Leli komiti lami leli lupheka usuku nosuku ngentwa iy'ndaba zamakhosi. Kuyafakwa, kuyakhishwa khona abakhalayo. Angisho nabesile ukuthi umbango awungabe bimbi. Masingahle sikhumbuzane nina bendlovu ngoba kumele sikhumbuzane okunye. Mawuthi mhlawumbe omunye usekhohliwe. Angiyithandi lento yombango nabendlovu, iyihlazo. Lezi iy'nkantolo sifaka ney'nkantolo. Inkantolo ihlula ukuthi sihlale phansi laphana kwagogo khuluma dinga into lezi iy'ndaba. Uyazazi okubangayo ngokungekho emthethweni, uyazazi. Mina ngikhuluma ngento eyenzeke kimi. Ukuthi akekho lo muntu ongibangisayo. Bekwalokho ephinde ephathe negama kamama wami. Angixolile Zulu Mnyama ngalokho, ukuthi lapho uma wami usayithulela bese kuqhamuka indoda nje ngoba nakho ngiyakwazi ukuthi umntana enkosi umntana kuyakuzala yini phinde ungisey'nkantolo. Khona isibusiso ozithola lapha, ziqalekiso zodwa. Ngisalindile nje obaba bami ukuthi ke bemlethe umntwana oSimakade kimi ngoba nginembuzo engifuna ukumbuza yona. Nakho sekubanga mina manje. Cha nina besilo ngiqhubeka
kodwa ngiyambonga uZulu ukuthi kubo lobo bomnyama nihambe nami nangikhulekela. uNkulunkulu ke uyibonisile ukuthi ukhona. Adawu umntwana waphinda ngene umbeke ngokunenana la inkatha cha umntwana nje wayekhuluma iqiniso kodwa umuntu omdala kangaka ongaqamba amanga. Zulu ayihleleke into zethu nabesilo niyazazi inkinga esibhekene nazo kwingo yama-trust kasimile ukulwa nazo sisazoqhubeka ngoba siyafisa ukuthi ingo yama-trust ingabi saphathwa ePitoli ize la kwaZulu siyiphathele thina. Mntwana Afrika ungathanda mke ukuphathelwa iholo lakho ukuphathela iholo lakho uthi umlungu mefaka imali yakho ngithi letha lapha ukuphathela akuyikho. Ngiyathokoza kakhulu Premier Mphemba ukhomba okukhulu ukuyimisela nanokuhambisana nathi ngohlelo lwengo yama-trust. Ngiyathokoza makusasedlukulu senganda Tenzo kwamfushane lapha ohlelweni lwegama elithi kwaZulu ngoba lo Natal wenza ukuthi kube namanga phakathi amanga amaningi amnandi amanga kodwa manje ayabulala ngamanye ungitshena iqiniso lezongibulala ngokuthi ungitshene amanga ngiphile kamnandi amamishana ngale sekumnyama amanga-ke lawo amnandi amanga. Ngizobeka nje Zulu omnyama ngithe ngikhula ngoba ngaba nakho indlovukazi engizalayo ukuthi ngibe yi-first born ngibe mina owokuqala. Hayi kusho ukuthi-ke indlovukazi ongilamayo vele kuba amantombazane awuthi thenga umfana phela wenze njani manje thenga umfana ndlovukazi manje ngifuna ukulanya ngumfana umntwana bamba indlovu ngoba ekhona nje phakathi kwethu kwaze kwavela yena. Mina ngicabanga ukuthi awu uvele uthenge nje unodolo eshelfini sokumfowethu kanti kuyimfihlo kaNkulunkulu kwakungekulunge umama ongizalayo engazise ngikuleya minyaka engangibuye ukuthi inganitholakala kanjani kwakuzongilimaza ngengqondo. Sengisho khona ukuthi yaqamba amanga naye indlovukazi yathi ayisomthenga mfana. Nina besilo uhlu olwenza ukuthi izwe lakwaZulu nombuso kanjalo igama sishintshe sithi iKwaZulu ngoba lo Natal lo uyasidukisa uzosidukisa kade futhi wasidukisa ukuze kungaqondakali kahle amaqiniso akwaZulu. Mina besilo abaningi bazokhumbula ukuthi emva kwempi yaseSandwane ngoJuly 4 amangisi ngoba impi yaseSandwane yenzeka ngoJanuwari amangisi ngoJuly 4 asishisa isikole. Angithandi bantu bakwaZulu ukuthi ngoba lapho ngihlezi la esihlalweni mina sengihlakaniphe kakhulu kunedlula nawe ngoba nila nginenhlanhla ngihlala namakhehla-ke mina impikose kwaButhelezi bamba bukhosi nampo abontanga yethu engihlala nabo ebengifisa nina besilo ukuba ngisho ukuthi ukushiswa kwesigodi onke lamakhosi ahlale esihlalweni
ngangena emva kwawo akaze lifake icala lokushiswa kwesikole ngiyalifaka mina nabesilo leli cala ngoba basukela siyihlalele bashisa sawumlotha mase kumele ukuthi manje isilo sihambe siyobona uNdlovukazi wamaNgisi isigodla sikho la kufanele ibike khona mawuthi yahamba ngoba singamakhosi siyaphahla kumele sikhulume nabantu abadala kuqala ngaphambi kokuba sinyakaza ingwe yahamba yobika khona emlotheni kwayima umkhombo uhamba onqaba ukuhamba ingwe yami ingabikile sengisho ukuthi nina abaphuma nomageba uningi indaba zethu okusamele zidingidwe ngoba sila esikhona namhlanje siyisizwe ingenxa yomlando esisuka kuwo ngoba umuntu uyakuyibuza ukuthi ufike kanjani la ikhona usubheke emuva nina besilo ngithokoza kakhulu ngibone ithimba labaNdebele ngabona ithimba lokwaNgwane yasuka kumalume abangosibali balapha ekhaya ngithokoza kakhulu ukuthi ngikhona makhosi asedlukulu mhla ka 2 April ngiyakhuleka ngiyikhanda leni ngenxa yesikhathi okuningi bengithi mhlawumbe sokufaka sikhulume khona lapha kodwa ngithi angisale sengiyekela lolo suku lwamhla ka 2 April emashobeni nabesilo esigodlweni la esibayeni sizodingida khona zonke inkinga esibhekene nazo njengesizwe njengozulu sengiqhubeka mina besilo ngithokoza kakhulu ikomiti kuba khona kwalo uhlelo okuyilona olubaluleke kakhulu eluyivuthondaba uhlelo longeyama trust ngiyakhuleka makhosi asedlukulu nakho kunye ngukhohlwayo okubalulekile makhosi ngike ngabuka i-constitution yethu samakhosi eyasayinwa futhi yaphasiswa ePhalamende elikhulu eKapa isilo sakwaZulu sinemvume inkosi misibhedda ngiyakwazi ukuyikhipha esikhundleni ngiyakwazi ukuyisusa futhi ngithathe ngibeke umfowabo niyakwazi lo mthetho nokukhumbuleke makhosi ukuthi wonke amagameni ngiwabambe kanje kwahamba eceleni thina sifuna intuthuko sikhathele ukulo awu inkosi yami yona lena awu ney'ndaba zethu nje makhosi lihlezi lapha aninawo ama-medical aid should asife thina makhosi kuningi iy'nto zethu safuna ukuthi siy'lwele ngenhlahla yethu sinopremier osezandleni zethu asimsebenzise engaze hambe ngoba sazi kusasa kokusazi ngizakusebenzisa ngoba asazi ubani ozobehleli lapho kusasa lapho ekufika zondi uNdlovu kayiphikiswa ethi zonke ayibhekele hawu thola iy'moto zenu-ke makhosi noyithola emashopeni ngeke ngininike namuhla siyavumelana makhosi asedlukulu ngithokoza kakhulu umnyango kaCopter umfundisi uNdunankulu ukuthi kuze kufike emqondweni wakhe ukuthi amakhosi
adinga amahashi ukuze asebenze. Makuzothuthuka-ke izwe lakwaZulu manje. Amakhosi angatholanga sizawunika la khona siphinde sinike amanye. Nonke nizoba nemoto amakhosi aseGoli nonke. Mina beSilo sengivala sengiphothula. Ngithokoza kakhulu sinenhlahla. Ngiyayibona inkosi yakwaGumede esekhona phakathi kwethu. Makhosi masingathola ama-medical aid mhlawumbe singawuphila u-100 njengenkosi uGumede. Ngiyacela-ke ukuthi siyisebenze le ama-medical aid ukuze siphile impilo ende. Sanda kanjelwa umdlo wombani. Namanje sisemanxeba. Ngikhalele mina kakhulu umndeni wami. Kodwa ngiyathokoza ukuthi ubaba nginabo nomkhulu ngokwezindlu bakhona bayangisapota. Zonke iy'nhlelo zethu zikhona. Bese ngithi-ke amakhosi aseNdlunkulu, Ntwana wangena entsheni, Ntwana wasenkungwini, Ntwana wasengudwini, kuNdaba sondelani kakhulu kunayizona. kuNdaba, Ntwana indlu yaseNtembeni, mina beSilo sondelani kakhulu ngoba la makhosi abheke kunina ukuthi yinina enizowasondeza eduze. Ngala mazwi mina beSilo sesivulekile-ke namhlanje umlomo, sesingakhuluma-ke manje. Ngiyayivula le ndlu ngokusemthethweni egameni lamakhosi asalala, egameni leNdlunkulu, egameni lalesi sizwe. uNkulunkulu makasisize sisebenze sibhekane ney'nkinga zezizwe la uNkulunkulu asibeke khona sikwazi ukuthi sihole ngoqotho. Ngiyathokoza mina beSilo. Inkosi engibusise.